News Avenue namhlanje siyempufana sizogubha usuku alibizwa nge-International Translation Day. La empufana sifike ekusheni bengikuthatha nje sikubeka sisuka eThekwini siza ngala sahlangana ne-traffic serious if uhamba lapha na we-N3 uza ngalana bohamba nje usebenzisa leyo ndawo isakhiwa ukulungiselela ukuthi ufika an hour before usuka an hour before mhlambe la osuka ngakhona and into eyenzakalayo ke la kunongqongqosho we-MEC umuntu omuhle Khawula sinaye la namhlanje sizogubha lolu suku ke kukhona inkosi uMavundla kuphinde kufuthi kube nabakhoyisana abarepresent abakhoyisana kumnandi nje kubnandi kuyenzeka and siyaqhubeka sisazoba mnandi futhi sihleli lana sikhuluma nabantu abahlukahlukene asibonge si-News Avenue. Sinenkosi uMavundla angibingelele baba. Ngicela ukubingelela umsakazi uBlose Sizwe kanye nethimba ohamba nalo nabalaleli bonke abalalele lomsakazo. Sibingelele kakhulu ngoba esikhuluma into enkulu kakhulu la indaba ezitha sikhuluma indaba yezilimi nokubaleka kwazo. Kunjalo umsakazi uBlose sikhuluma lana ngokubaluleka kwezilimi zonke ezikhona ngaphansi komthetho osisekelo wezwe okuyizilimi eziyishumi 2. Bathi ezinye izilimi azimelelekile kahle indaba ezitha bathi ayimelelekile kahle yize zu11 kodwa khona 80 eziqaliswa kakhulu kuthini ukuphawula lapho. Msakazi uSizwe ukhuluma into eyiqiniso mfowethu. Uyabona sibuya esikhathini esimbi esikhathini sencindezelo lapho ifi kunamthwalo zafika zaqinisa ulimi lazo lolu esesifunda ngalo namhlanje ezikoleni. Abanye bethu bafunde ngolimi lesibhunu abanye bethu bafunde ngolimi lesingisi. Nyatheleka ilimi zabantu isiZulu isitswana isipedi isindebele isiswati noma sithi khona ziyalingana kodwa ke ukusebenziseka kwazo nokubaleka kwazo akusigculisi nathi ngoba uma ufuna nje iplate etafuleni ufuna ukusebenzisa ulimi ungelona lakho. Ngizwile futhi ukuthi ngathi ko Eastern Cape boyibeka indaba ezitha kusekuhlukile sebesebenzisa isiXhosa I think kuma exam kodwa thina la eKZN sisebenzisa isiLungu. Impela kunjalo umsakazo uSizwe nabalaleli siyancomela lokho sekuthe kwenziwa abase Eastern Cape ukuthi izingane kusuka ebangeni le-11 nasebangeni le-12 zikwazi ukuthi mazibhala ivivinyo zazo bakwazi ukuzibhala ngolimi lesiXhosa. Engikuthandayo ukuthi sekukhona abantu bakithi abamnyama izifundiswa zethu esezikwazi ukuthi zitranslate incwadi ze-mathematics from isingisini esiXhoseni incwadi ze-physics esingisini ziyesiXhoseni. So okusho ukuthi izingane sezikwazi ukuthi zibhale into eziqonda kahle ngolimi lazo zingahlushwa ama-phrases nama-slangs olimi langaphesheya. Sikuncome kakhulu futhi indaba ezitha ukuthi umnyango ezemidlalo ezobuciko namasiko ukwazile ukuthi ulande ozotolika futhi laba abasebenzisa izandla ngoba nakho ukusebenzisa izandla lokho kubalekile besikhuluma ngokuhumusha. Impela umsakazo uSizwe kunjalo nabalaleli ngicela ukuthi siwahloniphe abantu abakhuluma ngolimi lezandla ngoba ulimi nabo labo olubalekile abaphila ngalo ababeka futhi ukudla etafuleni ngalo. Kubalekile ukuthi silifunde silazi babone nabo ukuthi kanti nathi siyahambisana nabo kungabi sengathi sibabukela phansi baba nabo ulimi labo liyalingana nazo zonke ezinye izilimi esikhuluma ngazo. Namhlanje sambaleke kune-youth ekhona la esikhuluma nayo mayelana nokuqhakambisa nokubaleka kwekhumusha nezilimi. Ngizobuza one question ngizocela ningiphendule nonke ukuthi kusho ukuthini kunina nje ukubaleka kwezilimi nokuqaniswa kwezilimi nokuhumusha nikuthatha kanjani? Mina ngokwami umbono ngithi ukukhumusha kwezilimi kuyakulekelela ukuthi if kukhona umsebenzi ongenelayo or ini ukwazi
ukucommunicate ngayo yonke indlela yama-language. Kuyazakala. Wena uyithatha kanjani? Ngiyibona into e-right ngoba isifundisa kuningi njengoba besisike sachazelwa nje ukuthi mawe endaweni ezingaphandle ungafika ube nenkinga mongawazi amanye ama-language manje kudingeka kuyasiphotha ukuthi kumele siwazi. Baleke kakhulu ukwazi ilimi. Asele sengizwa nakuwena. Mina ngokubona kwami ukubungaza kwezilimu kuyasikhumbuza ngobuthina ezamaZulu nangezinye izinhlanga. No, iyazwakala. Cela elakho nje before ningishiye sithole nabosisi lithini lakho ngezilimi. Mina ukubaluleka kolimi ngikubona kubaluleke kakhulu ngoba kuyasifundisa futhi kuyakwenza ukuthi uzazi ukuthi uqhamukaphi nokuthi uyaphi nokwazi ukuthi ukwazi ukusebenzisana nabanye abantu ngelimi ezahlukene. Manje la sikhuluma into ebalekile, into yolimi. Angeke wenze lutho ulimi lingaqhamukile. Namhlanje ngivakashele osisi abancane abahle abagqoke kamnandi bazositshela nawe ukuthi bathini ngendaba yolimi. Nibona kanjani indaba yolimi uzoyi-introduce and then ubungithu uyangitshela ukuthi lusho ukuthini lolisuku kuwena. Igama lami nguZiyanda Isibongo wamabele. Ukubaluleka kwezilimi kuyasisiza ukuthi sizazi thina ukuba sivelaphi. Siphinde futhi sizigqaje ngamasiko ethu ngokuhlukahlukana kwawo. Nje qhubeka. Hayi cha ngiyema lapho. Udedela abanye uzodedela abanye nako ku left wami futhi uzosho futhi uyi-introduce ubusuyasho ukuthi the very same question indaba yolimi nokhumusha. Okay, sanibonani. Igama lami uNokulunga, uzalwa intombi yakoZuma uNcamalala kanye nensizwa yakoMahlaba ombunjwa. Mina angimangali kakhulu ukuba la namhlanje nje wakhulunywa ngendaba yezilimi ngoba lapho engiphuma khona ekhayeni lomoya inkosi yamakhosi omoya iyasifundisa ukubaluleka kwezilimi, ukuhlonipha abanye abantu ngoba kwakunjalo emandulo sasihloniphana sangabantu abantsundu singanakho ukucwasana sazi ezinye izilimi zabanye abantu. Ngakho ke ukuba la namhlanje mangazi kakhulu kunalokho ngibonga ithuba lokuthi ngizothola ulwazi olunzulu ngokubaluleka kokwazi izilimi zabanye abantu ukuhlonipha abanye abantu ngoba umuntu ngabanye abantu. Ngiyabonga. Ayikho into engichaza njengezilimi ukuthi ukwazi nokuyithakazela oyithakazela isibongo sakho. Okay, ngizalwa intombi yakoZuma uNcamalala lo Shankomo maphuma ephethe amasi inyama ngala amahlokohlobo adla insimayelele olugaji ngamatomela odwalile ubushelelezi kanye nensizwa yakoMahlaba ombunjwa osukuza oshengele. Jacob Zuma. Yebo, yimi ke loyo. Ngizothanda ukunibingelela igama lami nguMinenhle Isibongo ngowamahlaba. Silapha sizotshenwa ngokubaluleka kwezilimi. Mina ngokubona kwami ngibona kubaluleke kakhulu ukuze sizokwazi ukucommunicate nabanye abantu, ukuxhumana sizwane sonke siwumhlaba, sitholane ngendlela ezodwa uzokwazi ukuthi nibonisane izinto uma ukwazi ama-languages ahlukene uyakwazi ukuthi ni-communicate nixhumane kubona izinto zihlangane kulunge konke ezweni. Ngiyabonga. Bayibeka usisi omncane into yokubaleka kwezilimi ukuthi azazi ezinye izilimi uthi boyahamba uya eFrance ufika uthi bonjour. Bonjour. Ukhuluma ezinye izilimi kubalekile ukukhuluma ezinye izilimi kubaleka kanjani kuwena? Sanibonani nonke, igama lami ngu-Onesimo wakavoko. Ngokwami ukubaluleka kwakho ukuthi ngaphandle ukuthi sifunde izilimi kodwa sikwazi ukuhloniphana nangama-cultures ethu, sazi futhi ukuthi kwenziwa kanjani kwamanye ama-cultures, singagcini ngokwazi nge-culture yethu kuphela. Ngiyabonga. Ngichaza yazi boyibeka kanjalo. Ngicabanga nendaba yokufunda ezikoleni uthola ukuthi siyakwazi manje sithole nokuthi sifunde ngezilimi zethu. Uthola ukuthi bethenziwa ngesizulu nje. Yebo, ngoba nase-Eastern Cape bayakwazi ukwenza izifundo ngesixhosa. Sebeqalile. Uthola ukuthi uya kwi-interview awufeyili ngoba ufeyilile but ufayiliswe ilanguage abayisebenzisile bebek-interview. News Avenue isekhona la uSizwe Plus ayi kumnandi ukubona abafundi bephumelelile bejabulile abanye bafike nothisha babo. Namhlanje ngikhuluma noMpilonhle. Mpilonhle, congratulations. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nokuthi ngibe unumber 1 kubo bonke ekuxoxeni kwendaba. Kuyintokozo ke nokuba nothisha banjena nokusingatha umphakathi onjena. Ngiyabonga kakhulu. So wena Mpilonhle ubuxoxa indaba uyixoxa kamnandi uxoxa ngolimi lwesiZulu. Yebo, impela kunjalo. Bengixoxa nje ngikhuthaza intombi zonke ukuthi kubalekile ukuyiphatha kahle uzofika esigabeni sokuthi uyagana. Yazi yamnandi le ndaba. Namhlanje futhi siphethe uthisha ke manje uthisha waMpilonhle. Unjani uMpilonhle eklasini? Ngibonga ithuba. uMpilonhle umntwana oyithobile ngaphezulu kokuyithoba
ubuntu bokuye kanti ungumntwana okhaliphile kakhulu. Engakusho nje ngayo ukuthi ungomunye wabafundi abahamba phambili esikoleni saseMnyezaneni Senior Secondary School. Emphumeleni nje edlule uyena ubaqoqade bonke kuzo zonke izifundo zakhe. Olimini lwesiZulu hayi uyazihambela nje. Futhi ungumntwana owelisiwe nangohlobo ke lokuthi ungomunye weyintombi esizigqajayo ngaye. Uthisha kabange zositshela igama lakho. Thisha wenza umsebenzi omkhulu kangaka. Unkosazane Sanelisiwe Mantombi wakaVilakazi naye wathanda kakhulu amasiko nolimi lwesiZulu. Engingasho nje ukuthi ngiyinhloko yomnyango wezilimi. Ngiyabonga. Sithole sihlangana noNkanyiso la ozosishayela inkondlo emnandi phansi uzoqala ngokuzazisa ukuthi ubani usawa kuphi uyiqale nini lento yezinkondlo asibikelele Nkanyiso. Siyabingelela bhuti uNkazimulo ngwakamncube ngiqhamuka eMkhambathini uhambo lami nje nomkhakha wenkondlo ngasho ukuthi lona kade laqala kodwa ukugqama kwalo liqale ngo-2022 2022 ayike into ayenzile futhi la sithokozele kakhulu la ehholo because uvele washaya emnandi inkondlo ngicabanga ukuthi kusukela manje uzoshayela inkondlo emnandi ongicabanga ukuthi nawe ekhaya uzoyithokozela oshaye ke ustatus beke ngenkondlo yakho ekhuluma ngezilimi Nkazimulo. Wahlunama nomkhubulwane ukuqhakambisa ezinye izilimi okudlula ezomdabu yikho okwaniqhatha nemvelo. Ukuqhakaza kwezihlahla ehlobo ubuhlungu obuhlukumeza inhliziyo inkenketha ingena kudanjiswa. Inkekethiswa imnjunju yokulahlekelwa izihlobo. Ukuhlunama kukaNomkhubulwane kwadla fumuka kwadla silaza. Kwahluma ukuhlupheka ukusala dengwane. Ingqalasizinda ikhahlamezekile. Uzinzo ukunethezeka akusekho. Ulaka lwakho luyezwela bazwele. Amathonsi ayefika nentokozo manje ukuhlalela ovalweni. Ayesina dedelane kahle necathama kuye kukhule izitshalo ensimini. Kumaywe kushaywe esentwala. Ikatili lele eziko. Izikhukhula zigugule lonke ithemba lasekhaya. Babizwa ngamakaba ababekhuluma limi lunye nawe nizwane kahle. Baphucuzeka lokho bangakuzwa kahle. Behlubuka kokwamagugu akithi wabe usuhlubuka nawe Nomkhubulwane. Nkosazane yemvula buphi lo buyabuhle bakho lapho wawuvakashela khona izinhliziyo zezingane uma usufikile ukuba zidlale nawe ucabhayiyane zigxumaxhume lapha ya kuhlekwe kuvezwe lomhlathi zazihlehla izihlathi kubalimi njalo uma uzofika manje ziyehla izihlathi kunzima wahlunama Nomkhubulwane. Amen. Asibonge kakhulu mhlawumbe besingabophi izandla ngoba sinabo abantu bakhona la. Sibonge kakhulu. Uyifunde kuphi ubani okwenze wathanda inkondlo? Okwami kuhlukile bhuti ngoba ukuqala kwami ngangibuka Siyabonga Mpungose yebo kodwa uPastor Zondo mina owangenza ngabhala lo munxa lo wenkondlo kodwa ke ngesimo sokuthi lokhu okumotivator akhambi njengenkondlo ngase ngibukela kubona kubhuti abadala uSiyabonga Mpungose ngase ngiyithola mina ke emveni kwalokho. No asibonge kakhulu ngesikhathi sakho mfethu ukuthi usivakashele futhi kwi-News Avenue asithemba ukuthi usazoqhubela phezulu uzofike kuleli zinga lomzwa wakhe embuli nabanye. Siyabonga kakhulu iNews Avenue isaqhubeka sisekhona la eMpofane la isikupha khona indaba zezilimi sisazokhuluma nano MEC umuntu omuhle Khawula naye ezositshela ukuthi kubaleke ngani ukubaleka kwezilimi kubaleke ngani ukubaleka kwezilimi ngiyayithanda leyo izwakala kamnandi asibonge kakhulu Sizwe Blose saqhubeka sekhona la eMpophomeni kusekumnandi nje si celebrate International Translation Day namhlanje sikhuluma ngokubaleka kwezilimi nokukhunyishwa kwazo sesibe nenhlanhla yokuthi sithole no MEC umhlonishwa umuntu omuhle Khawula sinaye la sikhuluma yona indaba yezilimi asibingelele mhlonishwa. Asibingelele kubo bonke ababukeli nabalaleli kodwa ke sisempofana singaze sishaye uMameya uMagubane
sisempofana siyabingelela emakhaya. Asifikelele kakhulu. Sikhuluma indaba ebalekile la ngqongqoshe, sikhuluma indaba yolimi nokubaleka kolimi. Iningi izinto esingayikhuluma besikhuluma ngolimi kodwa asikhulume nje ukubona kwakho nokubaleka kolimi kusho ukuthini? Okokuqala nje asithokoze kakhulu ku ingqalabutho zethu ukuthi umthethosisekelo waseNingizimu Afrika uyakubalula ukuthi izilimi ikakhulukazi lezi ebezicindezelekile ngaphambili nazo ziyiwona ama-official languages ase-South Africa, nokuthi sign language nayo isiya-recognize-wa njenge-official language yezwe. Lokho kubaluleke kakhulu ngoba kwenza ukuthi iy'limi lezi zithole ukunakekeleka ngoba enye yezinto eyenziwe inqubo yobukoloni mayifika kuye kwaba ukuthi izilimi zicindezeleke. Uma kucindezeleka ulimi kucindezeleka i-identity yabantu abakhuluma lolo limi, kucindezeleka isithunzi sabo, kucindezeleka amasiko abo, i-heritage nokunye okuningi. Manje-ke lolu suku-ke siyayibonga i-UN ukuthi iqophe umhla ka-30 kuSeptember internationally ukuthi kube ulimi lokuqhakambisa zonke iy'limi. Nathi-ke siyiKwaZulu Natal namhlanje besenza lokho, siqhakambisa izilimi ezikhulunywa KwaZulu Natal, siqhakambisa izilimi ezikhulunywa eNingizimu Afrika. Mhlonishwa, siyeke le ndaba yokuthi uyazethula uthi njengami nje usizwe blose awusasho ukuthi usizwe blose kusho kufanele ibe kahle mhlonishwa uthi nje usizwe blose. Mina kusizwe blose sanibona. Besibheka mhlonishwa khona i-example oyenzile uthula inkulumo yakho engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu leyo ukuthi bebefika la eSouth Africa bayayikhuluma iy'limi zabo, abajike ekukhulumeni iy'limi zabo kodwa bebephumela ngaphandle abethu kufike kushintshe mhlonishwa. Kunjalo konke lokho kukhomba ukubaluleka kokuzethemba nokuthemba into oyiyona nosuka kuyona. Uma thina abanikazi bayo sikhombisa ukungazethembi nokungayethembi, nabanye ngeke bayethembe ngoba nathi asiyithembile futhi asizethembile. Siyagqugquzela even nakhona emaphalamende abantu bayabuka kakhulu kubaholi babo, nakhona ey'nkulumweni ey'nkundleni lapho abaholi besuke bebiza abantu ngabe ohulumeni ngabe amaqembu ezombusazwe. Ake sikugcizelele ukuthi ma umholi ekhuluma kuleyo ndawo asuke kuyona alisebenzisa ulimi lwaleyo ndawo nezinye-ke iy'limi. Kunesibonakaliso ngesihle ebesiye senziwe umntwana kaPhindangene, bekungathithi umosha isikhathi, ubefika akhuluma inkulumo yakhe ngesiZulu abuye adonse elinye iphepha akhuluma isiNgisi, noma uzokhuluma ngesiNgisi adonse elinye iphepha aphinde konke asekushilo ngesiZulu. Ubekhombisa ukubhalansisa ukubaluleka kwalezi zethu iy'limi, kungabi sengathi lezi zokufika kuphela ey'balulekile. Ngakho siyabagqugquzela abaholi asikhulunywe isiZulu, asikhulunywe isiXhosa, iSpedi, isiTswana, isiVenda ephalamende, malunga ephalamende bongqongqoshe azikhulunywe izilimi zethu zomdabu zaseNingizimu Afrika. Akufanele kube khona elingaphezu kolunye ngqongqoshe. Well, statistically isiZulu is the most spoken language in South Africa. Ungangoba uma uya cishe kunoma yiphi iprovince uzofika umthole umuntu okhuluma isiZulu, asisho ukuthi singaphezulu kwezinye izilimi kodwa ngokwama-numbers. So-ke nalokho kufanele sikuhloniphe, but ngokwe-constitution yezwe alukho ulimi olungaphezulu kwezinye izilimi. Izilimi zonke ziyalingana bese kuya nokuthi ukusiphi isifundazwe uzolifica lolo limi kuleso sifundazwe lukhulunywa kakhulu kunezinye izilimi. Kodwa Gabisa, wena wawuye esikoleni, ufike esikoleni uphoqelela ukuthi sikhulume isiNgisi, ushawa bokhuluma isiZulu. Sithini ke zibe kanjalo ngoba lento kufanele siyitshale nasentsheni ukuthi intsha ithi noma ihlangene izisebenzise nezilimi zesintu. No, we appreciate that. Siyakuncoma kakhulu kwenziwa othisha nokwakwenziwa othisha ngoba the fact of the matter is isiNgisi la eSouth Africa is a commercial language. Ukuze sikwazi ukucommercialize kufanele sicule impela. Kodwa lokho ngakusho ukuthi sibaluleke ukudlula ezinye izilimi. Izingane zethu ziyafunda njengamanje ezikoleni la zifunda khona nezinye izinhlanga. Okubi ukuthi mase ifika ingane ekhaya iqhubeke nokukhuluma isiNgisi kodwa ibe akakhawuli. Mase ifika ingane ekhaya nomzali akadlale eyakhe irole ukuthi sekukakhawula la, ngakho-ke kunolimi lebele lakakhawula. Yebo kuhle ukuthi ingane ayisazi isiNgisi sicule because it's a commercial language, ayisikhuluma isiFrench, ayisikhuluma iSpanish, isiChina and so on ngoba internationally
uma isidinga ukuthi iphumele ngaphandle kwezwe kuyobaluleka ukuthi ikwazi kangakanani lokhu, kodwa akungabe sekugqiba ukubaluleka kolimi lwebele. Konke kungenxa yamagalelo alo ilembe. Namuhla umsebenzi obalulekile sinawo siyilesi sizukulwane ukuba siqinisekise ukongiwa kahle kolimi lwesizulu, ludlulisele kahle, luphila ezizukulwaneni ngezizukulwane ezizolandela thina. Zilufice luphila ulwimi lwethu ukuze sime njalo isizwe samaZulu. Uma kufa ulimi, lokho kusho ukufa kwesizwe. Asiboya kakhulu ngesikhathi sakabhisa asithemba ukuthi sophinde sibonane. Siyathoba.